Amakhama andela aphunyuzwe Jesu dini weheyo aneliswe oswe. Bese nike nayizwa bazalwane, kunabantu abazokwehla le ntaba uNkulunkulu esebanelisile. Aneliswe, awe bazalwane, bengizela ukuzohlabelela ngidumise lana. Hawu, yini Jesu? Aneliswe. Sesiyezwini lenkosi bazalwane. Oswele, oswe, awu mawukithi aneliswe shana yasilihabo osweleyo. Awe bazalwane, yini? Osweleyo Jesu. Awusengihamba bazalwane, abogcina aneli. Awunani ibandla likaNkulunkulu? Osweleyo, nali ibandla likaNkulunkulu lime entabeni liphakamisa izandla. Aneli. Osweleyo, oswele. Yazi wonke umuntu uzohamba elula la, noma ethwele imithwalo uzoyethula. Aneli. Sebenza uNkulunkulu ngabantu bakho, sebenza Nkosi. For the last time bazalwana, usho nje lo layini. Aneliswe. Oswele. Yazi uzoneliswa ke manje. Noma lesimo shiye ekhaya uzosifica sesilungile. Ngegama lika Jesu awushayela uJesu izandla. Njengoba ngimlana angizile ukuzophakamisa igama lami, mina ngizophakamisa uJesu. Mina I'm just a vessel nje ezothi uJesu inkosi futhi uyabuya. Phendukani mhlaba nina nonke, uJesu inkosi yamakhosi uyabuya. Aneliswe, aneliswe nje. Awubazalwane, ngimbona uNkulunkulu ehambela omama bey'ngane ey'banjwe idakamizwa. Omama banyuke bekhala, iy'ngane ey'banjwe idakamizwa emakhaya, uNkulunkulu uyabakhulula. Abanye bakhululwe emabhande nobumnyama baboshwa kuwo bengazi. uNkulunkulu uyananelisa bazalwane. Aneliswe. Hawu bazalwane, sibona.